uLuka ngiyacabanga ukuthi sonke siyalwazi ukuthi uhambo lwakhe alibanga lokuzwe nje kuphela ngoJesu Kristu, kodwa wahamba naye uKristu Jesu. Izinto esilandiswa ngazo ngoJesu Kristu akagcinanga ngokuzizwa, kodwa waba yiphatheli phaseli izinto ezazenzeka phambi kwakhe. Amen. So la siyalandiswa-ke la inceku la ukuthi uJesu wafika khona isikhathi la khona ehleli nabafundi bakhe efundisa. Uthi-ke uLuka la esilandisa ngoJesu uthi wanikeza umfanekiso ngale ndaba le esisanda ukuyifunda uma kade sisanda ukusifundela yona. Ufundeka kanjena. Ithi lana isibuyile inceku yabika lokho enkosini yayo, osho ukuthi umuntu lo owayethunyiwe ethunywe inkosi yakhe ukuthi akahamba memezele ngombuso okhona. Kunabantu okumele balandwe, there is a specific group yabantu ekumele balande. Labantu laba basendaweni ehlakazekile, abanye base north, abanye base east, abanye base west, kuzo zonke inkalo. Uma ungayithatha nje ukuyithatha uyibhekise kulesikhathi esiphila kona, sithi silana nje Power of Light Ministries, kodwa kusanemiphefumulo edwanguzayo usathana sadlala ngayo. So lithi iBhayibheli uma ekhuluma uJesu uthi hamba ke inceku uyongibizela laba bantu. Kuthiwa lithi iBhayibheli inceku uyahamba yafika yakhuluma lento ayinikeze ukuthi ayikhulume ebantwini, kodwa lithi iBhayibheli ngenxa yokukhulu benhliziyo labo bantu ababebizelwe embusweni kaNkulunkulu, lithi iBhayibheli bagoloza banqaba, abanye babikeza biziba, abanye bathi hayi mina mfowethu kusasa kuyashadwa ekhaya ngikwazi ukuyi-attenda lowo meeting enobe ninayo, kodwa ngiyacela ke ukuthi uzungixolela uzungibikela ukuthi ngeke ngikwazi. Amayifike nakulo naye ubika nokwakhe ukukhathala athi ngivele emsebenzini engibhekene nomsebenzi nte wonke umuntu weza nesizathu sakhe. Ithi mase sibuyela inceku enkosini sibeka ukuthi hayi manje na into engibuya nayo, into engibuya nayo yilokuthi abantu mangibatshela ukuthi uyababiza bakubizela lokho nalokho nalokho, ngenze njani ngoba iroom isakhona isagcwele nakuba sengimemezile, kodwa kona sikhona isikhala sabantu uNkulunkulu abafunayo. Yathi inkosi ayizange ikhathale nawe lokho, kuthiwa yathi ukuthela ngamanye amazwi yadinwa ukuthi sekuthunyelwe umyalezo okubaleka ukuthi abantu abeze bezohlanganyela emkhosini kaNkulunkulu, kodwa banqaba bayiphika into yomyalezo ukuthi ababuyele endlini kaNkulunkulu bezibuyisele noNkulunkulu bayiphika. Lithi iBhayibheli-ke yasedlulisela inkosi athi hayi ungagcini-ke lapho ngoba usudlulisile lo myalezo, it's fine as long as bewuzwile. Athi manje dlula-ke uye kwabanye-ke manje-ke laba-ke akusibona abantu aba-ordinary, mungababuka abantu abangekho kwistandard sempilo yabantu bakulo mhlaba, abantu laba barejectiwe, abantu laba banegama elibi ebantwini, abantu laba impilo abazamile ukuyiphila bathola ama-judgments, abantu laba bangaboni, abantu laba bangezwa, lonke uhlobo lwabantu uma ungathi babheka ngokwestandard sethu singabamkeli. Kodwa lithi iBhayibheli ukuba kunjalo benjalo labo bantu befaka kule category. Lithi iBhayibheli kodwa inkosi yaqhubeka yathi qhubeka hambe uyibona labo bantu ngiyabadinga ngokuba igumbi lami lisanesikhala labantu abadingekayo, kunemphefumulo esafuna kuze kube namhlanje. Into ebekekile kimi yile nto ukuthi sinenselela singabazalwana, whether kuthiwa sibadala noma kuthiwa sibancane, Sunday school, whether sama-teenager, sinenselelo yokutshela abantu ngombuso nokudlela noNkulunkulu ngayo uKristu Jesu. Sinenselela yokutshela abantu ukuthi kunensindiso efumaneka ngoJesu Kristu okwazi ukubuyisela umuntu kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli mayichaza obhala kahle ithi munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu, uJesu Kristu waseNazaretha. Leyo nto le isitshela ukuthini ukuthi uNkulunkulu usanayo le nto ukuthi ufuna ubona abazalwane bephuma behamba indawo, bephuma abazalwane noma sesingasaphethe mamaki, kodwa umlomo wakho wanele ukuthi udlulise umyalezo wenkosi ukuthi uJesu namhlanje usakufuna, uJesu namhlanje usanqanelwe, uJesu namhlanje usakulambela, usakufuna ukubuyiselana noNkulunkulu. Ngoba le nto kuNkulunkulu ayingi ama-strategic abantu noma ngokumhlaba, kodwa iyanje ngento leyo ukuba mayilengiso siphambane ukuze bonke abakholelwa yiyo, ngoba singabanye siyangayo yona iyavuma ukuthi ilenge siphambanweni. Hawu bantu basezona ngani manisangizwa yini? Wonke umuntu olana, whether umdala whether umncane, whether noma uthi ungakanani ngokwe-age, ubambele izinga lempilo empilweni, but we have an agenda noNkulunkulu yokuthi kunabantu ekumele bezwe izwi likaNkulunkulu ngawe. Ngeke abalindelanga abantu abaningi noma banamagama, balindele nje abantu abadelelekile abazobatshela ngento eqinisa, ngoba into
into ezobaphilisa yile nto efakwe ngaphakathi kithi. Ubani nobani unento efakwe uNkulunkulu kuyena ukuba uma esekhulumile izowenza umsebenzi. Ayingo obukhulu bamagama noma ngokwevocabulary, kodwa iya ngalo othumileyo. Angazi noma ngizwakala yini. Wonke umuntu unenselelo yokuba ngumvangeli. Wonke umuntu unenselelo ukuthi kunomphefumulo okumele uze ngayo umuselo kaNkulunkulu. Umuntu siyamdonsa noma kuthiwa ukude kangakanani, noma kuthi umbone emsebenzini, umuntu umtshela ngoJesu ophilisa umuntu, ngoba ibandla liphilisa umuntu, uJesu ophilisa abantu. Mase inselelo ukuthi umphoqele ekuthenini abe umuntu olandela imiyalelo efanele uNkulunkulu, athende iSunday la angakwazi ukufinyelela khona. Kodwa into esokuqala esiyihambisa ukuthi uJesu ngabe na sesimvezile yikena. Awu bantu basezwangani manje angizwa yini? Amen. Wema teenager sinenselelo. Abantu basezulwini sinenselelo. Sunday school unenselelo. Okutshela abantu ngoJesu. Bomama ngiyacela ningangizwa kahle. Banenselelo nabo mama. Bobaba sinenselelo. Awubobhuti sinenselelo. Yokutshela abantu ngoJesu. Singabatshela ngezinto eziningi, sibatshele nje ngoJesu okwazi ukuyisela umuntu kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngolunye usuku okwenzeka inhlekelele. Abantu bebamba wesifazane ephinga, abantu kwi-act yokuphinga. Lithi iBhayibheli bamletha kuJesu ngokwenhloso yokufuna ukumbamba ukuthi uzothini. Abantu beza ne-judgment mentality, kanti bafike kumuntu ongekho kwi-judgment, kodwa ome umuntu we-grace. Wathi mase sebefikile kena bamlinda ukuthi uzothini lo muntu lo. Silinda ukuthi nje asiyale. Ngiyacabanga basebe omunye elindile ngesitina sakhe athi ngizifuna mawayeka nje wathi nje asimphohloze. Sengilindile ngento ngifuna ukumphohloza. Yabona ligqalaba leli ngiyakubona liyashaya ngifuna ukumphohloza. Mayifika kuJesu, uJesu wakasana akhe umyalelo athi ngitsheleni ubani yini naphakathi kwenu ongenasi isono. Ngoba sonke sinesono. Ngoba wonke umuntu uyasola ngendlela yakhe ethizeni. Ongenza ukuthi wena bongokoveli mhlambe kwabanye. Kodwa wena phakathi kwakho noNkulunkulu kukhona into nawe ubona kahle ukuthi la ngiyathi ngiyaleka. Kodwa mase sifika kuJesu vesane simbathiswe ingubo evesane ifihla unyonga lomuntu. Ubona abantu bebahle kanti kunezinto uNkulunkulu abafihle kuzona. Ubona abantu begoye kahle bebathi ngozofuna ukuthi abantu kanti yini yilento esikuyona. Indaba sayithatha lento leyo umuso omngaka sambe seyifafazela nakwabanye abantu bazoyibonela lolu thando. Ngoba wonke umuntu la usebe ne-experience yothando likaJesu ngoNkulunkulu. Kinamanga imuntu basezulwini. Awu bantu basezulwini ngathi anginyashiya udamanje. Awu haleluya. Ngiphosa inselelo. Buthi sakhile ngiphosa inselelo emsebenzini. Ngiphosa inselelo esikoleni. Ngiphosa inselelo ema-university. Ukuthi abazalwane bonke bahambe bememezele ngoJesu. Ukuthi uJesu usasindisa namhlanje. Lokho okumenyezela kuqala ngathi sisakumemezela. Nabazoza nangaphambi kwethu banenselelo ukumemezela lento esiyimemezelayo. Esayithatha kwakhona kwabadala. Nathi sizoyithatha sambe nasifike isikhathi sokuthi sidlule. Nalabo bazosilandela oluhle. Nanifeni imemezele ningayishithi ningayidaluthi. Ayingayi ngobumnandi bamagama kodwa yiye ngoJesu seyinkosi nomsindisi. Amen. Akodwa abantu basezulwini ngiyacela ngilaleleni. Wonke umuntu unenselela kwangathi nje ngafana leyo nselelo ukuthi wonke umuntu akaphume nje la enentshiseko lokufuna ukumemezela ngoJesu. Wonke umuntu unenselelo abagulayo abaphila abanjani. Ngoba ngiyacela abantu basezulwini sibuyele neBhayibhelini kunento engifuna siyibukeni la. Ngiyacela ukuthi mhlawumbe ngeke ngayidlula thizeni noma ngaze ngifike kuyona. Siphindela lapha kuLuka. Nithi abantu izinto zabo ungasuyibali ziningi izathu abanazo. Labo bantu ithemba labo yilo hamba nathi. Umuntu ongakwazi ukubalamlela kulezi izimpi ababhekene nayo sizona izinto eziningi. uJesu lo somane sibatshele ngayo. Ithi iBhayibheli ngiyacela siqhubekeni. Ithi iBhayibheli ke wathukuthela ukuthukuthela inkosi. Wathi enqoleni yakhe khawuleza uye emgaqweni nasemingcingweni yomuzi ungenise lapha abampofu yazi abampofu. Ngoba la imbuso kaNkulunkulu angena aba-rich kuphela. Nabampofu abafuna uNkulunkulu bafuna bela. Liyaqhubeka iBhayibheli lithi ungenisa abampofu nezilima nezimpumputhe nezinyonga. Yathi inkosi sekwenziwe ngokuyala kwakho kepha isekhona indawo
Uyaza nayo into ebalekile. Nakuba sesigcwele kangaki kodwa ithura mina ngigcwala iqale lapha izofika lapha. As long as kusane ngiphefumulo engakozwa ngoJesu sisane ngitselele. Sisibusi ngimemezela into ethi kubazalwane nangimini uNkulunkulu lami inkosi asikhulumele. Ithi asihambeni somemezela indaba ezinhle kubantu abanye baseyindaweni mhlawumbe babona ongababuka abekho kuyizinga lempilo noma kwistandard sempilo sabantu abaningi. Kodwa nakuba benjalo bengekho ezingeni eliphakeme. Kodwa uNkulunkulu usabafuna benjalo. Uyena ozozilungisela kusiyo umsebenzi wabantu umsebenzi kaJesu. Uma kodwa sebeshumayeziwe ngoJesu obuyisela umuntu kuNkulunkulu. Yathi inkosi encwekweni phuma uye ezindleleni nasezintangweni ubacindezele bangene ukuba igcwale indlu ngokuba kunenselelo ukuthi indlu kumele igcwalile. Angakugcwala kuyezwakala ukuthi angakugcwala. Usanabantu uNkulunkulu ababona ukuthi naba abantu bayazambeza. Labantu bahamba banayo isambulo sokuthi kunomuntu owafela izono zabo. Ithi iBhayibheli uthanda bonke uNkulunkulu ukuthi abantu mabasindiswe, abadala abancane abangakanani uNkulunkulu bafuna belapha. Noma ngiyabe isiphi status abantu zonke abambe kangakanani empilweni kodwa as long as bengokushumela kusayinselelo yabazalwane bebonkana uma babashumayela abazophuma ngezinto eziningi bazophuma nje ngokushunyezwa ngoJesu. Masiyaqambisa uJesu abesehlaneni sakhe mase thina siyehla simdedele nje umsebenzi siyobona izinto ziyokwenzela abantu basezulwini. Uthe sike uyangizwa kodwa uyangizwa mntu wami abantu ingumisa khona indawo esagcwele ihlalo kuyabonakala satshekiwe ezinye kodwa kuyabonakala futhi nemphefumulo ukuthi ayingokolanda izobuyela emphefumulweni kumnikazi wawo. Angazi ngala yini angazi malele ngishumayela yayisola yini indawo sengivala ma noma singabuya nabo bewu-50 ngosuku kodwa lithi iBhayibheli indawo isekhona. Noma singabuya nabo bewu-100 ngosuku kodwa lithi iBhayibheli indawo isekhona. Noma kuthiwa bakweliphi izinga lempilo akhona ukuthi ubajaja ngokwezinga abakulona. Okwethu thina ukuthi sibafaka uJesu eyinkosi nomsindisi. Awuma semva lokho siyadeda sibuka omdala kunezinsuku enza umsebenzi wakho kodwa basizulweni. Amen.